Wengenza ukuthi ake nginibekele nginamukele kuzonke indawo la kuzofuna khona le video igama lami ngumsize aka ingozi admin. Mabo uqala kule channel qinisekisa ugcinezela usubscribe thola zonke izinto esipostayo kuyona ke le channel. Sekuveke indaba ezibhlungu zokuthi kugcina namhlanje ke ekseni kuginqike itekisi lezingane zesikole kwashona ke izingane ezimbili ezifunda ke esedi ke independent primary school lesedi esekhukhuni. Ezinye zeindaba lezi ethinta abantu abaningi enkundleni zokuxhumana bayakhuluma ke ngazo beka ke imbono yabo ehlukahlukene. Nangomunye uthi ke awuke ibiginqwa yini nje emgwaqweni alright kanje. Nangomunye uthi ke bakithi ngaze ke ngabazwela abazali ke ibalabo ke abashonile. Mfisa ukuthi ngizovula khona mola ukuthi wena ucabangani ke ngombono wakho bake zibuka zandi igameko ezithi ke ayifana nalezi ke endaweni eziningi ehlukahlukene lapha ke elesedi esekhukhuna hlala phakathi comment section.